Maskandi Show igama usihla ngelento nemkhize kanti ngihamba phansi ilovu umfula ngophuzayo yilo impela ulovu ngibhanga nonongwane nganza kwethu ngihamba ngaze ngojika le eshowe ngizokutshela ukuthi njengoba ngiseshowe nje la ngikhuluma nobani kodwa angisana semethule nje sinobaba la uGadla unqimana Gadla igama lakho lelo lomsizwa ngiyathemba angazi kubiza kahle kodwa ngithemba ukuthi igama impela lomsizwa ngithi asikwamukele indoda amadoda ohlelweni uLozolo sithi wamukalekile khabazela umvovo usengenile uGadla bathi ke abangakithi bathi uGadla bethithiza isintombi sabiza sibiza ishumi nenkomo yodwa nebhodo netshalo zivathe ulayini uma singavakashela ngalo kwentaba umuntu usebeze bethembe bethi hlatshwe ubonke ma bethi hlatshwe inkabe enkulu khulumana banama babona izinto zakhe lombhemu uma fika zoshaya kwasha nentombi yafika ibhayi ibingamazi ukuthi uzofika umaqaba lo njengelanga ngoba umthandana bomzonda umanikela ngeshumi noshenda bayithupha ezenza umzela ngeningane zakuqala umthandazo zathi umntana kuzithole ingane kababa umthandazo wengane awufika ngezulwini ngoba intombi yamshiya aqhuma entembeni ngicangale showe kwesenkosi umkaflafiti indluphe zofakazi umaqatha iqhubile konkosi bayadla badela bombanga inkosi lomaphiko inkosi ke yakithi leyo ushane lapha showe evuma esigudini sasemadladlule ngaphansi kwenduna uhlongwane ngithi thina sizalwe emakhaya sazi yonke asifundi phansi yazi ngiyajabula ukuzwa uzisho uzofika enkosini ngoba bengisazokubuza ukuthi wakhe ngaphansi kwayiphi inkosi Lozolo Maskandi angithi unalowo nto sifanele sihambela negazi sisegazini cha Gadla ngithi ake asesizwe nje sabalandeli sababukeli ukuthi ngempela lensizwa le esikhulile yaze yafika kule minyaka ekuyona noma kulesigaba ekuyona ekusona ihambe iphindlela izifika la ifika khona mina ngiqale mfethu ngawumfana nje ukugida ingoma kusukela ngimncane nje ngagida ingoma kaShameni ingoma lezi idlalwa ngoKhisimuzi emakhaya kuhamba ke ngazongena ebugosweni ngingene ebugosweni bengineminyaka ewu22 beku1996 ngaqala ngingena ebugosweni ngayigosa ngaphatha insizwa ngabekwa ngayinduna yezinsizwa nasezinsizweni enkosini yakwabiyela inkosi ubheka belungu endaweni yakhona eshowe kusakwadaka uthe ngo2001 wamuva umuzi wakithi endaweni yenkosi ubheka belungu kusakwabiyela ngamuvela enkosini yakwashame usho ukuthi ngifike khona ngo2001 inkosini yakwashame la ngihleli khona ke engizinze khona namanje ngisaphethe ukuduna beyinsizwa ngisaphethe ubugoso ngiphethe ukuba umaskandi umaskandi ke ngene ngo2008 noma indlela uma ubuza nje ukuthi indlela engihambile emculweni kaMaskandi kunento manje esingene embi yokuthi umuntu angabe uyena abantu bonke sibe ngabalingisi kanti umlingisi udingeka la kwa TV ngoba ulingisa into ethiwa iba ushaka siyaza ngeke uthi abalingisi la kodwa emculweni kaMaskandi akadingeka umlingisi udingeka umuntu yena uqobo lwakhe manje ke ingakho indlela izethu izohamba yabo nje mina ngiqala into yami yayingathi yabheda yini enza ukuthi ngathi yabheda ngoba abantu mabebuka bafuna ukubuka into abake bayibona bafuna ukuthi ungathi ikhona nje insizwe yakuyabuza ukuthi ubani uthi mayishaya mhlawumbe ungibuza ukuthi ubani uthi mayishaya ingoma akukhumbuza umgqumeni yazi yaphendula yathini lensizwa yathi bengakamkhohlwa awukwazi phela angikwazi ukukhumbula into engayikhohlwa bengakamkhohlwa umgqumeni akekho umuntu ongikhumbuza umgqumeni ngoba ngiyamazi angamkhohlwa manje abantu bonke umuntu meke nje wacula walingisa lo muntu vele kuthiwa hamba studio uyakwazi ukucula kanti ukwazi ukulingisa ngoba umculo umbhali awukwazi uma ucula ungakwazi ukubhala uyathunyelelwa ingoma uyabhalela bese uyacula kodwa ukucula kusebhaleni kusekhonweni uma ikhona la ukucula shona ukuthi ikhona la ukucula awukwazi ukubhala manje ke masithi siyabuka abaculi bamanje abasha
bangabalingisi plus mayizolungisa umgqumeni uzocula ingoma kaMgqumeni ayikho into azosiphathela yona uzoloku esidonsele ingomeni kaMgqumeni ngoba ulingisa yena umculo eculisa kwamjijela uzosilandela ingoma kaMjijela uzoloku siza umjijela nje kuye lo muntu akanalo kuyikhona ukuthathaphi umlingisi so ungasho Gadla ukuthi kusukeni kwakho ekubeni igoso uzofika la ukhona kube nomthelela omuhle uma uqhathanisa nomuntu onosela akulandele emgwaqo nje wasuchaza ukuthi njengoba umuntu efika manje umuntu uzothiwa umculo musha uzosothiwa useyatrend hayi uselalela ubani hayi uselalela ubani ukhumbuza abantu ingoma kaMgqumeni ukhumbuza abantu ingoma zendidana uzoduma kodwa kuhambeni kwesikhathi ngithi into umvele wajonga ama-stepisi azokubuza ama-stepisi musulapho ukuthi hayi engathi thina i-stepisi number 2 no 3 no 4 no 5 engathi thina asilwazi unyawo lwakho akubuye akubele emuva hayi so ungasho wena Gadla ukuthi ama-stepisi wahambile wonke ngixobelela kufanele ngisho istudio ngithi ngwase KZN ngihlala eThekwini ngiqala istudio saseThekwini eseShabalala Radio ngaqala kusona ngayibona ukuthi into yami iyanyuka ngaye eGoli eBazuka ngayibona into yami ukuthi iyanyuka ngaya etaxi kwayihani ngayibona into yami ukuthi iyanyuka ngaya eDowntown isona studio sigcinile studio school studio school ngaya onke ama-CD yami ngicabanga ukuthi eDowntown sengikhipha ama-CD awu-9 lawo manje bonke kodwa la sengihleli ngoba ila esisho khona into yami ukuthi sengifikile la ngifuna ukufika khona Angiphinde ngikhumbuzise igama lohlelo uLozolo Maskandi Show kanti sisakaza ku-podcast affirmation sikuphi nathi semhlanga nganza kwethu sisasakaza khona emhlanga usinobaba uGadla lana ngiyafisa mhlambe akabeke esithombeni abaculi abasakhulayo ngiyakuzwa ngabe ukukhuluma indaba zokuhlengisa manje mhlambe ke ngizothi nginekhona njena njengawo bonke abantu mhlambe lezi igaba lezi ngihambile ezinye zazo but yini ekufanele ngiyenze njengomculi ukuze ngigcine ngikwi-level noma ngigcine ngiwumculi oprofessional ngoba siyazi ukuthi kunezilingo eziba khona uma ngabe uwumculi singayibala kushona ilanga ezigcina sezithinta noma sezibulala i-image yakho njalo njalo ikupho sobone ngoba ngihlezi nawe nje ngihlezi nomuntu oseneminyaka eminingi emculweni ikupho kubonile okufana nami okufana njengezinto ezikhuba abaculi ekuthenini baphumelele noma bathi noma sebephumelele kodwa uthola ukuthi kunalezi zinto ezibakhubayo negcina zibalohole lophathe ugcina umuntu engaseyena lo esimazi izinto eziningi ikakhulukazi ezikhuba abaculi endleleni kufuneka abaculi uma umculi usukumuntu usuphambuka abantu kakhulu usugadekile usukungafanele noma ngabe umusha kufuneka uzithathe njengomuntu okhulile ikakhulukazi abaculi babhizi abanye babhizi ngotshwala utshwala ke buyayilimaza into yomuntu nokuhamba ke belala noma yikephi kanti umuntu unomuntu wakhe aphila naye kodwa manje usegcina engamhloniphi nanokuthi unalo ludumo leyo ntombazane leyo otholana nayo lapha endaweni ezingahlelekile isizo ukubamba nayo ngobhongwane ikwenzela iyazi ukuthi uyasaba imizi ukuthi nje mhlawumbe ithatha ivideo isikusabisa ngale video ususaba le video manje ususaba unkosikazi ekhaya usaba ingane ukuthi mangavela le video ngisendaweni kanje kodwa kuyafana uzogcina ukhokhe imali ezingenasidingo ekubeni nje ngabe vele wenza izinto zakho zihleleke isona izinto ezishaya abaculi kakhulu lezo and siyazi ukuthi abantu besifazane bathi abantu besifazane bayawaphumuza futhi baphinde bawubhidlise njengabaculi ke angifuni sigxile kakhulu kwabesilisa ngoba bakhona nabesifazane
kunabantu ungixolele ukuphonza lemibuzo ezif wena owakhulumeli babaculi noma kanjani ingoba umuntu osekhulile kule nto. Ngifisa ukuchecka la ukuthi uyakubona yini ukulingana kukhona ubaculi besilisa nabaculi besifazane more especially uMaskandi. Ukhona ukulingana ngendlela abatreatwa ngayo nangendlela ngiyazi awungeni kakhulu ekudlalweni kwemusic kodwa uma beulalela ninjani izinga lokuzwakala komculi kwabaculi besifazane. Liphansi kakhulu izinga lokunakekela kubantu besifazane emculweni kaMaskandi. Kodwa enye into engingayicabanga ukuthi mhlambe umthelela bona abayiphushi kakhulu ngalendlela abaculi besilisa abayiphusha ngayo. Usho ukuthi bavele bayithathe ngalendlela ukuthi hayi ngoba singabantu besifazane nathi kufanele sinalo plus lala kuyi-competition. Akunandaba ukuthi owesifazane noma ungowesilisa sikuyi-competition efanayo funekela umuntu ayimele yena. Nanokuthi-ke ikakhulukazi into edala lokho njengamafestivali. Kuma-festival usuke kungena abantu ngemali plus ilapho-ke inkinga ukuthi kunzima ukuthi beqashwe kakhulu ngoba abanabo abalandeli abaningi abavelayo ngoba abantu besilisa bayiveza ukuthi mina nginabo abalandeli. Ngithi ama-festival asuke efuna abantu bazongena bengene ngemali. Manje uma umuntu wesifazane engenawo leyo nto ukuthi ngampela ngithi yabona ukuthi okhona ingane zoma kukhona imithetho laba bantu bebecompete i-competition yabo strong yingakho bekufanele abahleli bemcimbi bebaqasha umthetho beqasha ingane zoma kusho ukuthi laba abakwazanga ukuthi bafune ukwakha le competition yengane zoma nemthetho. Uma bacebisa ukuthini kodwa into engabacebisa ngayo ukuthi abawupromote kakhulu umculo wabo bephinde futhi bebhale ingoma ezokwenza ukuthi bangahambi nomtrend. Ngoba umtrend unabanikazi bawo. Umtrend futhi wenza ukuthi mhlawumbe ubhale nengoma engasile kahle ezokuthi mayifika kwamanye abantu ingahlali ngendlela right. Kodwa ufuneke bona baqinise ngampela ukuthi babhale ingoma eserious ezokwazi ukuthi izibaphusha. Sisahlezi naye uGadla uhlelo uLozolo kanti siku-podcast affirmation sisakaza phakathi emhlanga. Wawucabanga nje ukuthi emhlanga ngasakaza ukhona uMaskandi shine Maskandi shine. Gadla nsizwa kithi sisakhuluma ngomtrendo sikhuluma yonke into abaningi bazothi ngiyawuthanda mina umtrendo more especially as specific ukuthi sikhuluma manje nge-social media ngoba le gama le-trend noma livela kakhulu ngoba izinto zimanje. Nathi social media abaningi bazothi ishintshile impilo yami njengomculi ngoba into yami ngiyifakela phana iyathola udumo yaziwa abantu abaningi. But ngizwe ngathi unombono ohlukile ngendaba yomtrend. Uthini ukuphala kwakho ngomtrend ngengoma etrenda noma social media as a whole? Lento ufuneke beyigadela abaculi. Umtrend oright ekuthenini udume. Kodwa kwibusiness unayo into ethi iyakhetha ngoba uzofika umuntu atrend abese qama bese kuza laba bantu manje abaphethe imali. Labantu abaphethe imali bayifaki noma yikephi bafuna ukuthola ukuthi ubani ke yena lo yini ke yona into ayenzayo ingoma zakhe zakha kuphi izibhidliza kuphi ngoba abanye masingafika ethenini sibacebe la ungahlala khona phansi sithi manithi lo mkhulu ithini le ngoma asingafika nje sihlale phansi singayizitha zengane ngoba masibuza kubantu abaphezulu ngisho kungabuza umengameli sithi umculo lo yebo udumile ake sibheke ingoma zakhe ithini le ngoma ithini le ngoba khona ingoma lezi ezithatha abantu umculi kaMaskandi kwakuthiwa bhala ingoma eqwashisa isizwe bhala ingoma ceba umuntu ombona ukuthi wenza izinto okungafanele zenzeke
khuza umkhuba owubonayo not ukuthi qoqozela ngoba kunezinto eziqoqozelayo manje kodwa umuntu uthi uyayilandela egcineni kwazo asikho right umthendo ke umuhle kulelo side kodwa musu ubuya isibuza ukuthi mangabe ogadla bengabhali ngozo umthendo pho baphila kanjani pho unyaka nonyaka uya kanjani e-student downtown ngoba i-downtown iyabiza yini lenza ukuthi lo gadla nembone emdala kodwa unyaka nonyaka uyabuyela e-downtown iqhamukaphiki imali etisiza umuntu impendulo ke nansi ugadla ubhala ingoma eyi-serious ezilandelwa abantu abasemqondo no right bethi nansi le ngoma utho ukuthi wena uyizwa sidala mangakudlalela yona ifike lilahlekele ngoba vese usegenini yomtrend awuyizwa ukuthi thini kodwa labo bantu abakhulile nabasemnothweni bazothi nansi le ngoma iyakhuluma lezi ingakho itrenda manje emva kwamasonto amabili sekutrending ngoba ayikho into esalayo akusali lutho ngemuva kwayo ayishiya umaka njengonwabo njengomneke iyaqhuma injengeselesele ngikuzwile ukhuluma ngendaba zosibazo sabantu ugadla mdala yakavela lenkuluma kancane kuma social media abanye engikholwa ukuthi abadlelani nawe bese ugadla ngoba usemdala nje indaba athanda ukukhuluma kukhona ungathini kubantu abacabanga ukuthi ngoba usunesikhathi eside so sekufanele kube ngazuthi manje awusa exist emculweni bathi umdala umbuzo uthi umuntu nje othi kuwena umdala umuntu nje noma ungasho kubani uthi amdala wena umusho ngalendlela kungcono uzothi ayi usukhulile mhlambe ngokweminyaka kodwa uzothi umdala manje benze ngathi mawukhipha igama lokuthi umuntu umdala ungathi uright igama lithi bengathi uthi mina ngidala mangase ngikubhekisa umbuzo kuona othi engabe wena uzoba mdala yini ungathini ngeke usho ukuthi ngiyakusongela ukade uthini wena kimi ngiyakuzwa one ngimdala ngake ngaba mncane wena umncane awukazi ube mdala mhlawumbe izinto engifikile kuzona ngakuyibona manje musake ukuthi umuntu uthi mdala ugeze ukuthi umuntu mdala ngoba emdala nje uzihloniphile waze wafika kule minyaka ngoba nokuba mdala akuyona into elula akube sengathi nje ngazala kuqala kunawe ubudala bakhona ontanga yethu abafa ngenxa yokuhloniphi wena ngabe ushaya izandla mawungibona ngithi mina no50 years ngabe ungishayela izandla bayafa abantu bathi abantu umuntu mayefa kuyintando kaNkulunkulu ayikho lonto uNkulunkulu ubadalela abantu ukuthi bafike kiphi iminyaka bese bephelelwa amandla bese bathatha hayi ukuthi umuntu ufanele efe no10 years hayi ukuthi umuntu wonke ufanele efe no25 years buku 25 years ukuthi ufuna no25 years nje asilandele yini ngemuva oyenzayo ekudalela ukuthi uze la baqale bachaya baqale baphuze bangabuye emakhaya kwani koqala into eyayingenzeki eqabeni baphuza bashotha notshwala into esibili yayingenzeki eqaleni utshwala bebufihla uma ungabona umuntu omdala wamanje ongekho ey'ntweni angikhulumi ngabantu basey'ntweni but umuntu osey'ntweni ona-50 years ingane leyo no-19 years noma no-12 years leyo muntu ngeke aphinde bemdala lowo muntu kuhambe iminyaka yakhe ingqondo yakhe isele lapha emuva bashutha notshwala into eyayingenzeki bashayela ngo-12 bese ey'ndaweni zokuphuza into eyayingenzeki uzothini ngalo bese ethi ukufa hayi bekumfanele bekufanele ufe ngo-12 ebusuku ungekho ekhaya umzali wakhe ekuqalaza ukuthi kuphi elalihleziyo yibhadi umufa ngo-1 etshwaleni yibhadi noma wena uye wena etshaleni wawuhlala khona endaweni engekho safe
izinto ke ezenziwa abantu banamhlanje abafuna ukukhuza bayatrenda yonke into yabo iyatrenda abafuna ukukhuza athenga imoto entsha umuntu ayithathe alayisha abangani bakhe imoto ehlala abantu abaku4 uyifica nabantu abaku8 abampintshana abantu abaphuzayo ngoba usathane unamandla ekwenzeni izinto ezimbi akanawo amandla ukwenza izinto ezinhle alayi athathe into yakhe kade ayithenge iyabiza alayisha abantu abaku8 ngoba kuyophuzwa lezi zinto zenziwa abantu abasha umuntu ebatshela abafuni ukuzwa izona zinto ezisilimaza kakhulu emculweni nomaskandi umuntu ujaha ukuthenga imoto ujaha ubukwa ngayo akazi umuntu uyithengeleni awucabanga mhlawumbe ukwenza ukuthi banemali lutho abanamali eningi wombona umuntu ukuthi umkade umuntu othanda ukubukwa uzohlehla emuva akho goalkeeper emzini wakhe akho midfield akho defender uyena nje strike umbuki umuntu ubona ukuthi uthanda ukubukwa hlehla ke emuva uhlehle nje kancane usuka ku strike uhlehle nje uzele midfield ayikho uthi yena midfield awekho ugoalkeeper ipali empty akanalo ukuthi wona udla phambili kuphela strike ngiyabona cha ngiyabona ukukhuluma ngoma striker sengikuwa ne-haircut yakho ngiyabona umdlalo wase-Afrika kwathi ne-AFCON vele iyaqhubeka so sengicabanga nge-AFCON wayisaphosa ukuthi bafana nje bajiza kakhulu mfethu sisapotha kakhulu ibafana size abanye nje beze bethi umuntu mase nomoneti Sundowns leyanja yenzeka ne-Chiefs yakuyana abadlali abaningi bafana kanjalo ne-Pirate le usuke ukhetha leyo team enabadlali abonakala ukuthi ba-strong ngaleso sikhathi ibafana ukuthi noma ngaba bonke 11 yonke ground ibe Sundowns kodwa ibafana ngoba isegameni lebafana cha bezidlula nje lapho ngoba sikhuluma nge-tracker wama-midfielders nawo cha asibuye la kwegadla kuno story la engangasifunda kuma-social media ngoba isikhathi samanje abantu indaba bayikhuluma khona ngathola phana engazuthi kwaba khona ungaboni ngasolingi noma ugejana ngamazwi phakathi kakhuzani amazwi ukahle wayesephendula ewabhekise ubaba somnandi besakele kakele news kodwa igama lakho lavela lathindeka so abantu abaningi baba nemibuzo engaphendulekanga mhlambe namhlanje ingaphenduleka ukuthi kwakuyini eyenze ngoba njengoba sikhuluma nje siphinde sanibona futhi kuma social media ngoba ngisho ukuthi indaba zenu siyibona khona sakubona futhi Gadla unaye umfana lapha ukhuza ngizothi umfana kuwena ngoba umfana naye usomnandi sekukuhle nje nokudlala nephuna ungasithatha usibeke esithombeni ukuthi usuke kuphi kuze kufika lapha ngoba umbhalo awubhalile yena ukhuzana awusinikeza isithombe sokuthi sekwenzakale abantu bafuna ukuthola ukuthi yini eyenza ukuthi ingane engangokhuzana igejana ngamazwi nabantu abasezingeni lakho nosomnandi ufuna ukuthola lapho nje ngiyazi ukuthi ningabaculi kodwa nje ngeke ngiyichaze kakhulu kaSomnandi ngoba angazi ukuthi i-story sabo bona bese ngoba i-stories zizayihlukene futhi sangena ngokuhlukana akuzange kube isithangami esisodwa kodwa mina ngathola i-call ethi ukhuzani uyacela ukuthi sibonane sikhulume njengokuthi ngambingelela emcimbini kaSomnandi nge-23 kaDisemba wangavuma washo ukuthi ke kunale ngoma amatema lombheki ngathatha mina umqondo wami ngawubeka ukuthenini usho ukuthi akavumi nje ngoba mhlambe ngibhalele ngoma amatema lombheki kodwa ke mase sifika kwi-meeting sengibuza ukuthi hawo yini lesikudine kangaka ngoba uzoxolisa nje ukuthi ngakubingelele wangavuma yini ke le kade kudinile ngami ukuze ukuveza ukuthi cha into eyamdina ukuthi mina noSomnandi singabantu abadala abakhona emculweni kaMaskandi kodwa isabonakala siveze ngathi ingomeni ehlukanisa unyaka engathi sitshekele ngasohlangothini lakwamanqele
ungayisho kodwa ke mina umbuzo wami ke ngiyibuza khona ukuthi angikaze ngimkhankasele uManqela angikaze ngisho ukuthi akavotele kodwa mina ngathi kubantu ngicela bavotele ingoma emnandi bengavoteli umuntu abavotele ingoma emnandi ushuthi iyasivela lapho ke lento ukuthi ngathi leya kwaMpungose ayizwisisi kahle lento njengoba bomdala ukuthi ngikhulume amasifuneke masini awuvezanga igama lomuntu kodwa ke iyona into ayivezile ukuthi iyona engathi ayihlalanga kahle ngathi lapho cha uma kunjalo ngoba nawe usuxolisile ukuthi ngimdala wangihlinela hayi makuthi kuyilokho kuphathe kabi ayidlule nami ngiyaxolisa lokho ukuthi mhlambe unalama uyilento ongayizwisisanga kahle kodwa nje into ibikhona ile so ungasho ukuthi mhlambe emculweni esibona kunamaqembu okwenza ukuthi ugcina usuyisitha salo omunye uma ngabe ebona ngathi awukho ngakuyena ngikubuza lapho ngoba ushilo ukuthi ukhuzani wabona ngathi usewuhlangothini lwaManqela ngoba kuyazi ukuthi bese abadla uqobelo lo so ngizama ukuthola lokho ukuthi wena Gadla wayithola noma uyithola usuphakathi emngceleni uma usemngceleni ngabe useWest noma useEast angifuni ukuthi ngabe uhambisana noManqele noma noMpungose ngifisa ukuthola ngoba iqiniso ukuthi ingoma lokuthi abantu abavotela ingoma abayithandayo nibangavotela umuntu kusho ukuthi khona into nawe owawuyizwile engoma enkweyodwa lezi ngoma ingoma ivese ingoma noma ngabe ngophi umculo uyakwazi ukuyizwa ingoma ukuthi cha phela siyakwazi ukulalela ingoma zabanye abaculi sonke siyalalelana futhi ngoba ngeke uzwe ingoma sekuthiwa ingoma imnandi uthi hayi nami ngifuna ukuyizwa le ngoma ukuthi bathi imnandi ngani uyakwazi ukuzwa ingoma ukuthi cha le nami nje kube kuthiwa impela ngiyavota ngabe ngiyamvotela lo ingeke ungayizwa ingoma kodwa kusho ukuthi yena into owayibuka wabo ukuthi basebukhosini bonke thina sibadala kufuneka masikhuluma into siyibalansise futhi ungcono ukuthula ungasho lutho phela uze incoma ingoma ngeke ingoma incoma ake singene kule yakho ke album yakho amatema lombhemu ngoba iwona kahle hle ngathi asususeni amatema lombhemu siyazi ukuthi umthandeni uyena umuntu ojwayele ukuthi athi amatema and abalandeli bakhe bayawathanda ngizama ukuchecka ke manje ukuthi mhlawumbe lamatemu wena njengomculi wawezwa ngempela kwamatemu ongarelease ngayo ingoma basule lezi ingoma nayo isikhona asekwakhela futhi ukukhuluma la matemu hayi ngithola ukukhuluma ngoba bona bezimbali kodwa kahle awanakho ukukhuluma ngoba into ngempela isho lento ifanele yabona ngasibuke umgqumeni nomjekiseni umjekiseni ugcina sedla ngamatemu abantu sebethanda izinto ayikhulumayo bengathanda umculo wakhe kakhulu kanjalo nakulapha izinto zenzeka kanjalo umlando uyayiphinga la lento ingakho ukuthi ilento efunakalayo kufuthi umculweni ngempela ukuthi umuntu ngeke siqhame ngento eyobhasonke ngeke siphumelele sonke ngokudayisa amazambane ukhona umuntu ozoqhamuka ethi nje mina hayi ngidila notamatisi nje nespinach omunye athi mina iklabishi namazambane umuntu wena uzodayisa into ngokuyibona kumina ngeke kwenzeke izokuhlula yingakho ke naye unalento nje uthi mayishilo kube sengathi nje sishiwo uNkulunkulu yabo ewukhuluma nje ayishaya ingoma ibe mnandi kodwa uthola ukuthi abantu badile kakhulu impisi yabo nje manje ukhunywa ngempisi nempisi into njalo impisi kade zaba khona siyazazi kodwa unele wathi nampisi yabo
ayiphuza insizwa ibheme impama uyabo muhle kamnandi mubi kamnandi uyabo ngeke umuntu ngekhono lakhe lizosebenza thina lehlalelena ukuthi sibheke izinto ngisho kuba abaculi la ukuthi usenze ukuthi unezinto ukuthi awuthi ngibhale ngalento iyona ke yenza ukuthi ke igcine sengiyinda amazinyo somuntu amazinyo ashilelisa. Okay, sesingasemaphethelweni nje ngana wethu ngiyazi ukuthi aware ukuthi isizwe noma izwe laseNingizimu Afrika libheke okhethweni. Ngizofisa ngithola ukuthi ngabe ukulungeleni ukuvota. Uma ngabe ukulungela ukuvota ubona engazi ukuthi izwe lingajekela ngakuphi ngaziphi izathu ngoba ngiya-understand futhi njengoba uwumculi mhlambe kukhona ofisa ukubona ushintsha kwi-industry yomculo. Do you think ukuthi ivoti lakho lingawenza umehluko kule industry okuyona? Yeah, ukuvota nje angaze ngavoti noma ngabe yinini ivota lemakhansela ivota lohulumeni angaze ngavoti lokho ngaqala ukuvota nje 1994. Yeah. So uthini umyalezo wakho kubantu abathi ayi mina ngiyibona indaba zokuthi ngiphume ngiyovota ngoba anguboni umehluko emphakathini? Umuntu ongavoti ufana nomuntu ongazazi ngisho igama lakhe ukuthi ubani. Ngoba uma uthi awuvoti uthi ku right ezweni noma uthi ku wrong. Uma ungavotile umphathi nendawo awazi noma ku right noma ku wrong. Usho ukuthi uyinto ekhona nje njengeshongololo elihamba ngoba livini liyajika lisho ukuthi umvimbelana usho ukuthi into nje khona engazazi ukuthi ukuvota kubaluleke ngendlela esimangalisa ngoba bakhona abantu abangavotela umuntu ozothathisa kubeka endaweni right kodwa bashoda ngevoti eli-1 lelakho obuzovotela yona ngempela leyo nhlangano uvele ungayi ukuyovota. Ngikhala kakhulu nje nabantu ukuthi njengoba nje ehlobo linjena olayini kubanjiwe olayini labantu abomayo. Uyazi ukuthi uma kukhamba umuntu ethi besithi ushaya amabheke amabili la basuka bonke abantu kulayini bangagcina bengayanga ukuvota. Balitshaze plus angazi ukuthi uhulumeni ngenza kanjani uhlelo ukuthi ngathi ukuvota kube impoqo. Kungabe nje ukuthanda kwakho ukuvota nje kube impoqo kube ukuthi kuphela impoqo ayikho impoqo ukuthi uvotela abantu kodwa nje ukuvota kukhanda kube into engaba nenkinga mangavotanga. Yeah. Ake mlaleli nawe mbukeli ohlelo uLozolo Maskandi Show sesengasemaphethelweni sihlezi noGadla endlini zokusakaza emhlanga podcast afebeshini siyagoqa manje lansizwa ngifisa ukuthi nje kube namazwi ongawadlulisa kuba kumabhinqa as a whole kanjalo nabalandeli bomculo kaMaskandi more especially abalandela wena. Into engayidlulisa kakhulu ukuthi abantu nje noma ngabe umuntu obengakaze amlalela uGadla akuyihluphe nje ungene kuma online stores ubheke nje ukuthi ulandele nje ingoma kaGadla uyilalele nje uyinikeze isikhathi uzothola ukusizakala lapha uzothola izinto eziningi ezikuyala ezikhandayo nje uhleli wedwa endlini ungadingi ubaba ungadingi umama uthathe nje ingoma kaGadla uyidlala uze ukuthi umyalezo ozothola kusona ungakanani. Thina siyaqonda nje sithi ngo la kubhetha khona sithi kuyabhetha la right khona sithi right asikwazi ukuthi sithi kwa right sithi kwa left sithi kwa left sithi kwa right left to left right usho ukuthi umuntu akangene acheke ingoma zikaGadla left sivala kanjalo ke sivala kanjalo uhlelo uLozolo Maskandi Show sithi ke nangokuzayo sicela ukuthi uphinde usondele ngathina. Salutes.